obaba bonke, ngibingelele omama, ngibingelele intombi, ngibingelele insizwa, ngibingelele abantwana abancane kwelihle igama likaJesu. Haleluya. Bese ngibingelela nabasivakashele kwelihle igama likaJesu. Haleluya. Sibonga abazalwane uNkulunkulu ekhona kusukela izolo siqalile. Izwela amandla kaNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu wakhuluma ngamandla. Haleluya. Izolo wathi sithokozise ngoJehova. Haleluya. Ngathi ngidrive noma ngiyekhaya yaloku ishilo lento. Ngathi ayileli verse ngoba ngathi ngiyalazi nje kodwa uNkulunkulu manje lase likhuluma ngale ndlela. Haleluya. Wathi nje lokhu sithokozisa ngoJehova. Haleluya. Saqhubeka bazalwane ekseni. Kana uNkulunkulu wakhuluma ngamandla kakhulu. Haleluya. Wakhuluma nje nento besenhlizweni yami egameni kaJesu. Ngiyabonga uNkulunkulu ke ukuthi angisanga kuleyo chapter kuleli sonto. Haleluya. Indaba kaGideon bazalwane. Haleluya. uNkulunkulu ukhulume ngamandla kakhulu ekseni. Ngiyakholwa ngisindisiwe. Ngiyamthanda uJesu. Haleluya. Uyinkosi nomsindisi empilweni yami. Haleluya. Mhlawumbe kwabangangazi igama lami ngolakhe ngowakasibiya isibongo. Haleluya. Ngafumana umusa nje bazalwane, ngathola uJesu nami. Haleluya. Ngihamba nje izono zami zithethelelwe ngenxa kaJesu. Haleluya. Bona umkhulu umehluko empilweni yami ngenxa kaJesu. Haleluya. Ngizoba mfishane bazalwane. Mina kakhulu okusenhlizweni yami. Ngizoba mfishane kakhulu bese ngihlala phansi egameni likaJesu. Khambazana ngishayele lo MC izandla. Haleluya. Phathi kahle uhlelo bazalwane. Sithokozile ngo-MC. Haleluya. Mhlawumbe uqale ngibike umngane bazalwane before ngiqhubeka. Umngane uyasebenza. Mhlawumbe ngibona ngihamba ngedwa. Njalo uhamba nomngane wala ekhaya vele. Haleluya. Umngane uyasebenza ke namhlanje. Kusukela izolo mangabe kuphela inyanga. I-weekend yokuphela kwenyanga uyasebenza. Haleluya. So uyasebenza lesihlanu ugqibele nesonto. So namhlanje uyasebenza ke mangabe khona ubona la kujeke khona bokwazi ukuthi ke ngoba umngane akekho. Haleluya. Ngeyibuka lento ekseni ngithi yazi umuntu wayenza lento esenzizwa kodwa ke manje sengivele ngingaboni ngisho isokisi endlini likhona. Ngize ngimuzi liphi isokisi lami umngane. Athi amasokisi nje uyawazi ahlala lapha vele avule adonsa isokisi aphume nayo. Ngibona ukuthi kodwa bengenza kanjani lento ngisayitsizwa ngoba iyenzeka. Kodwa manje ayisenzeki bazalwane. Haleluya. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ngaye egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Cela nje bazalwane singachithi isikhathi sivule incwadi ngokaLuka chapter 14. Namhlanje ngivuthe bazalwane. Nginalo moya wokufundisa namhlanje. Haleluya. Angazi nguthatha mhlawumbe ugcobo lakho baba ngihamba ngalo namhlanje. Ugcobo lokufundisa. Haleluya. Angizovutha bazalwane. Ngiphrike hayi ngoba ngikhathele but kunalo moya wokufundisa nje ukhona empilweni yami. Ungani Luka 14:28 esomfunda sicela 31. Haleluya. Ngicela ungifundele amagwaliso ephumile. Okay, bazalwane ngicela ukuyifundela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sesitholile sonke bazalwane. Okay. Uverse 28. Ngokuba ngumuphi kini othi efuna ukwakha umbhoshongo angaqala ahlale phansi abale izindleko ukuthi unakho okokuqeda na. Ufuna ukuthi esebeke isisekelo engenamandla okuqeda
bonke abakubonayo yaqala ukumhleka. Bathi lo muntu waqala kabanga namandla ukuqeda. Hallelujah. Bese thi uverse 31 noma yiphi inkosi eyakwenye inkosi ukuhlaselana nayo engaqali ihlale phansi ihlole ukuba inamandla yini ukuhlangabezana ngezinkulungwane eziyishumi naleyo eza kuyo inezinkulungwane ezingamashumi amabili. Hallelujah. New King James Version bazalwane ngithanda nje le verse lokuqala lithi for which of you intending to build does not sit down first and count the cost whether he has enough to finish, lest after he has laid the foundation and is not able to finish, all those who see it begin to mock him, saying, this man began to build and was not able to finish. Oh, what a king going to make war against another king does not sit down first and consider whether he is able with 10,000 to meet him who comes against him with 20,000. Liphilile nkulunkulu sibusise ngalo ngosikhuluma inhliziyo yakhe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. La bazalwane uJesu ukhuluma ngomfanekiso. Hallelujah. Jesu ukhuluma ngomfanekiso wokwakha. Hallelujah. Uthi noma imuphi umuntu which is intending to build. Hallelujah. Uma ngabe ke uzokwakha uthi uJesu you must first sit down. Mangabe uzokwakha bazalwane akekho umuntu othi mezokwakha avuke kusasa ayokwakha. Mangabe ezokwakha umuntu uhlala phansi aqale account noma enze izibalo zokuthi uzoba nawo yini amandla okufinisha lento ayakhayo. Hallelujah. Ngamanye amazwi umuntu uhlala phansi aqala calculate ukuthi yini edingekayo ukuze ngikwazi ukuqeda lo muzi. Now leli ivangeli esikulona bazalwane ivangeli elaqalwa ngefoundation noma ngesisekelo somnikelo. Mangabe usekholweni ungenayo lento yokunikela kungenzeka ukuthi usembusweni kodwa umbuso awukho kuwe. Kungenzeka ukuthi kuwona umbuso ngoba umbuso phela sanikelelwa ngombuso. Kodwa uthola ukuthi umbuso wena ukho kona. Hallelujah. uJesu ukhuluma ukuthi uma ngabe uzoqala uthi ufuna ukwakha kumele uhlale phansi. Now leli ivangeli esilona ivangeli lokuzidela. Uthi uJesu ofuna ukuzemva kwami makasidele athabathi isiphambano sakhe angilandele imihla ngemihla. Mangabe uzoqala le journey le esihamba kuyona kumele uqale uhlale phansi. Uhlale phansi ubale izindleko zokulandela uJesu. Ezinye zezindleko zokulandela uJesu bazalwane ukuthi ushiye emuva abangani akade uhamba nabo. Ezinye zezindleko zokulandela uJesu kumele wazi ukuthi mangabe ukholwa umuntu othandazayo. Awukwazi ukuba sekukhoneni kaNkulunkulu noma kule kingdom kaNkulunkulu ube umuntu ongakwazi ukuthandaza. For which of you? Now lento ikhuluma ngokuthi umuntu eyedwa not isixuku ngoba lento yokwakha ihambi ngesixuku ihamba ngomuntu eyedwa. Mangabe uzokwakha kumele uphume esixukwini umeceleni. Hallelujah. It's for which of you intending to build a tower. Now umphoshongo wamaliswa nento enamandla. Njengoba uzokwakha into enamandla uthi kodwa imuphi umuntu ongahlali phansi qala abali izindleko zokuthi uzokwazi ukuqeda. Kumele bazalwane sihlale phansi qala sibale izinto ezifunekayo ekhoneni kaNkulunkulu. Hallelujah. Now inkinga esinayo ke esikhathi
bazalwane. Umbuso kaNkulunkulu awusafani njengakwi-Old Testament. Kwi-Old Testament kwakungadlalwa. Wawungakwazi ukuze ekholeni kaNkulunkulu noma endaweni kaNkulunkulu uma ngabe ungekho right. Hallelujah. Ngisho umpristi wayengakwazi ukungena ethempelini ezongcusela abantu abonile uma naye engekho right. Now manje sesiphila kwi-grace. Sesiphila ngomusa. Abantu sebeyakwazi ukuza bese ekholeni kaNkulunkulu bengekho right. Abantu bayakwazi ukwenza ukuze ekholeni kaNkulunkulu beze bazokhonza basikhonzise baze basikhohlise kanti umuntu akekho right. Abantu they are able ukuthi baze ngoba lento yokukholwa bazalwane mhlawumbe ngoba uNkulunkulu ngibulele yona ake ngiyiveze bazalwane. Lesikhwama yakhe ngisiphethe la ngivele ngakhumbula ubaba uMthombe ngiza nalo isikhwama. Baba uMthombe naye kafike lesikhwama bazalwane asibekela. Now lento le uNkulunkulu ngoba uyasipha izipho. uNkulunkulu akupha isipho bese ngasisusa uNkulunkulu isipho. Ngizocela ukulinganisa ngalesikhwama bazalwane. Mhlawumbe lesikhwama lesi sizomela isipho. Izipho uNkulunkulu asinikeza zona. Kodwa ngifuna nibone bazalwane. uNkulunkulu angivezele. Okay. Amen. Nasi isipho bazalwane. Hallelujah. Isipho sakho lesi uNkulunkulu akunikeze sona. Sipho lesi uNkulunkulu akunikeze sona. Ngiyabona ukuthi bazalwane nje bangishumayela sikhona. Ngiyabona ukuthi nje bangihamba sikhona. Injalo ke lento okukhona. uNkulunkulu uyakunikeza isipho sihlale kuwena. Hambe naso. Sibusise ngaso. Bese kwenzeka kanjena ke bazalwane. Bese kufika isono. Ufika isono lelithi iBhayibheli siyathandeka. Sifika isono ikhandela ngihambela izonele. Sifika isono bazalwane sithandele. Yasibona isono siyafika siyathandela. Sahlala kumzalwane isono. Sathandela isono. Sathandela isono sikumzalwane. Kodwa ke manje ingathini isono sisiboni. Sibona igift yini nasibona yini ibhanda bazalwane. Isono sisiboni. Nayo igift ngemumva siyayibona. Umzalwane uyakwazi ukufika on Sunday azosidumsela. Sibusiseke kakhulu kodwa isono sithandela. Sifihlekile isono nje uma sithandela. Siyaqhubeka siyathandela kodwa umzalwane uyasibusisa yena. Siyafika umzalwane uyafika Sunday uzosibusisa sibe nokukholwa engazuthi uyakhona. Ngenxa ukuthi igift isakhona siyayibona. Yebo siyabhukuza mangabe ushumayela, yebo siyabhukuza mangabe uweshipa kodwa isono sithandele. Nasi isono sithandele thina sisiboni nomfundisi akasiboni kodwa wena sithandele wena. Nawu inkinga nesono ngesikhathi sithandela siyacinya. Uhamba nje yes gift ya operator la ebandleni ngoba sibona kodwa isono siyaqhubeka siyathandela. Now usathana uyenze ngamabomu lento ukuthi angabe sasikhiphe ebandleni. Akasihlalise ebandleni sihlale sinesono sisebenzisa izipho. Uvuke ngomgqibelo ngoba kuthiwa uyoshumayela ngakusasa. Uvuke entombini ngomgqibelo uzoshumayela ngesonto.
ushumayela sibusiseke ukhaliza lwaze mumva indaba ushumayela ngegift nasi sono sithandele uwashiphe size sithi hayi uNkulunkulu washile namhlanje kanti washisa umuntu othandele soneni. What are you building wakhani? Into yakhayo. Ngoba ngabe uyimisela ngoba uphoshongo lithi Bible lihlala phansi. Ubalisi ngeke sidingelayo. Hayi, awusathandi isono, suka phambili. Oh, lento yakhayo. Mususifaka kuyona. Mususifaka kuyona lento yakhayo. Ngoba manje lento yakhayo siyazi uyakhela kephi. Ungayakhela isisekeleni esiyisu Jesu ngoba isisekelo sikhona sibekiwe ungayakhela kusona kodwa sazi wakhala. Uke wakha uHofina noFiniyas bakha kwafika isimo sokuthesta indaba yakhayo. uIsrael wahlaselwa amaFilisti. Bagijima bona ntuphongolo kanti abakhi kahle. Now uma ngabe umphongolo ufike kamu abantu bayathemba ukuthi umphongolo uzoba namandla. Kanti umphongolo unamandla kodwa uphethwe abantu isono sesithandele kubona. No, umphongolo banikeza ukuthi uzophathwa ibona ngoba ngesikhathi uMoses abela izizwe zonke ukuthi zizokwenzani bona abaBalevi babelwa ukuthi bazophatha umphongolo. Ababelwanga indawo babela ukuphatha umphongolo phambi kweinyawo zabapriest. Bebethi mangabe phethe umphongolo bahambe phambili abapriest bese behamba ngemuva. Now isabelo sabo ababelwe sona leso bagijima bolanda umphongolo kodwa bekho right nalento abayakhayo. Abahlalanga phansi bakhalculate indleko ezidingekayo uma ngabe kwakhiwe. Bafike kabi nomphongolo bashawa kakhulu umphongolo usukhona. Thank you, Jesus. Olunye uhlobo olusandele kakhulu uhlobo leli lo Thomas Didima. Na uThomas Didima mangathi ufundele igama eliDidima lisho ukuthi iwele. Kodwa sikhumbula isizwe uThomas ithi unewele. uThomas ngamanye amazwi wayekwazi ukuba ngalabafundi aphinda besezweni. Ngesikhathi kufika uJesu azoyibonakalisa evukile akamfikanga uThomas. Wayengekho uThomas ngoba wayesoklokha ngalanga laziwa ngakhona. La aziwa ngakhona waziwa ngoDidima. Kodwa ebukhoneni baNkulunkulu noma mangabe ehamba nabafundi uThomas. Mefika uJesu umfica ngekho ngoba sandela abazalwane abakwazi ukubhalansisa abakwazi ukungena ama-altar abantu bezizwe baphinde bangene kwi-altar lethu. Na uhlobo njalo lisinikeza inkinga ngoba ngesikhathi ungaphandle hamba nabantu abangakholwa. Abantu abangakholwa babona lento yethu iwiki. Babona ukukholwa kwethu kuweak. Ukusho ukuthi lento ifuna ngaphandle ngeke uyithole ngaphakathi. Sinabantu abayilungiselela imishado ngaphandle bafuna ukungena nazo beze la ngaphakathi. Leyo nto isho ukuthi utshela abantu bangaphandle ukuthi uNkulunkulu wethu weak, he cannot provide for umshado wakho.
Now awuqapheleke into eyenzekayo mangabe uhamba nabantu bangaphandle uphinde uhambe nabantu bangaphakathi. Abantu bangaphandle babona lento oyenzayo yomdlalo. Kodwa ngesikhathi bengamfuni uJesu ngenxa yakho bayesogwene igazi lakho lokuzwa kwena. Uma ngabe nje uyoyihlanganisa nabantu abangakholwa ufike wenze lento abayenzayo. Abantu abangakholwa bavele bathi ayikho lento yokholwa. Bese bengafuni uzohlanganisa noJesu. Bathi ngona uhlale sinje. Leyo nto yenza ukuthi igazi labo libuzwe kuwena. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Azalwane lento yokwakha ibalekile. Ngomzalwane kumele uhlale phansi. Ubheke ukuthi njengoba uwakha uzokwazi ukufinisha. Baningi abantu ade bakha abangaqedanga. Bangaphandle. Abanye bakhuluma imlando yabo. Athi umuntu mina nganginamandla ngangivutha kahle. Ngangiprofetha ngize ngitshela iID number yakho yonke. Usengaphandle akaqedanga. Uqale akha. Kodwa ngesikhathi ehlala phansi akha akazange acalculate ama cost adingekayo mangabe ufuna ukube idisciple kaJesu. Amen. Amen. Ezinye zendleko zokuthi asingene imanye ama-altare ngisho singabizwa kanjani asibe sangena. Amen. Ngisho ngathi uyophuza udrink kuphela awusangena kona. Ezinye zendleko ulahlekelwa ukuphila kwakho. Imagine uJesu mangabethi yena akazange ukuletha ukuthula emhlabeni. Uthi uJesu kodwa ngilethike. Uthi indodana iyaxabana noyise. Athi indodakazi nonina. Athi umalokazana nomalokazanakazi. That's how powerful is the gospel. Bazalwane, igospel ixabanisa nabantu. The moment wakha igospel ixabanisa nabantu. Mangabe usahamba nabantu ohamba nabo ungakholwa. Khawusembuso no wrong. Uthi Jesu the world will hate you. Uthi izwe liyakungizonda ngoba lazonda mina qha. Wena uhamba nezwe liyakuthanda ngoba unjani. Ngoba phela thina isisekelo sakhe lesona uJesu. Isisekelo sethu sazondwa sifika. Hallelujah. Athi uzoshumayela ngalobhaka. Uyabona ukuthi singa sizoshumayela abazalwane. Hallelujah. Kodwa ibhanda ngeke salo abazalwane ibhanda. Hallelujah. Now uma ngabuwakha uhlala phansi ucalculate indleko ezokwenzekela wena for evangeli. Uhlala phansi ucheck ukuthi bangaka abantu engizobaluza akade ngigaina kubona. Uthi uPaul konke kuyinzuzo kimi ngakushayini. Na uPaul wahlala phansi wacalculate indleko ezidingekayo ukuze azuze ukuphila kwakhe. Njengoba uPaul akha wahlala phansi wabala ukuthi kuzodingeka. Wathi okunye azomela kungilahlekele ilokho okuyinzuzo kimi. Lento le oyithandayo okade uyithanda ungakakholwa masuphakathi ekholweni ishiye phela. Amen.
Basalona sikwazi ukuhamba nakho konke. Asikwazi ukuhamba nakho konke. Amen. Mangabe wakha leli ivangeli elokwakha. Kuyakhiwa. Kodwa into emnandi ngalokwakhe esikwenzayo. I-foundation isibekiwe, isekelo sesibekiwe. Already isekelo sesibekiwe. Okwethu kwakha. Now isekelo sabekelwa lento ukuthi mangabe uzobuza omakhe bazokutshela ukuthi indlu ingama mayitshekile kodwa ihlele sisekelele right. Kodwa indlu ngeke ime iqondile isisekelo sirong. Ingakho i-foundation isekelo kuyisona esibalekile mangabe kwakhiwa. Kwenziwa sure ukuthi isisekelo sibe khona sibe namandla ukuze nozokwakha akhele phezulu isisekelo esinamandla. Angathi umuntu no inkinga kwabe isisekelo mina ngakha kahle kodwa isisekelo saba kwakuyisona esingenawo amandla. Ngoba mafika ikhukhula zize isisekeleni bazalwane. Ngoba siyasazi isisekelo ukuthi sibekiwe and isisekelo sinamandla. Ikhukhula zihlola ukuthi wakha kanjani. Ikhukhula zihlola lento yakhayo. Phela. Ngoba ziyasazi isisekelo. Amen. Hallelujah. Amen. Now usethi ke bangabe esho kuleli verse elingezansi uthi no nayi yipi enye inkosi ethi mayolwa nenye inkosi ingaqali phansi futhi ihlale phansi. Jesu emphasize kakhulu lento okuhlala phansi bazalwane ukuthi mhlawumbe enye into esidinga kakhulu ukuthi ake sihlale phansi. Kuyasibona ukuthi njengoba sithi sesindisiwe zithini indleko zala. Imapha ama-cost akhona ekwakheni lento esiyakhaya. Usethi le nkosi iqala ihlale phansi ibheke ukuthi njengoba ngino 10,000 ngizokwazi ukuyomelana nale nkosi eno 20,000. Lento isho ukuthi bazalwane uNkulunkulu njengoba delishizwe uwabekile amandla kithi. Akhona amandla wabekile. Kodwa inkingi sekutheni amandla lawa abekwe uNkulunkulu akusiwo lawa physical. Uma ngabe uyolwa check ukuthi lo muntu oyolwa naye lamasosho aphethe are they enough for impo yakho. Kunabazalwane abangathandazi, kunabazalwane abangafast every day kuze kuphele isonto umzalwane akafastanga kodwa uthulwa noSathane. Hallelujah. Amen. Mangaka amasosho aphethe lawo ya nawe phini ngabe anele yini unqoba uSathane. Hallelujah. Angisho mina ukuthi njengoba u10,000 awanele. Ngifuna ukwazi ukuthi njengoba u10,000 ade equipped yini ukulwa noSathane. It's not about the number, it's about ukuthi are you equipped yini ukulwa noSathane. La ekhona nakuhambe ngenamba kodwa kuhamba ngamandla. Hallelujah. Amen. Ingakho Elijah ethi mangabe uGehazi ebuya ebona amasosha emaningi ngaphandle uthi inkosi mbulele ukuthi bangahanana bangakithi kunabo abangaphandle. It's not the number but it's the power. Yeah. Amen. Ingakho ulingelosi mayifika kuGideon ifike ngenamandla. uGideon uzibone ngenamandla akhona amandla. Kodwa amandla awahambi ngenamba. Ahamba ngokuthi ayikukhiphi yini ukumelana nenkosi lezayo. Amen.
Hallelujah. Now mangizalwane it's a must ukuthi ufaste. It's a must ukuthi ufundizwe. It's a must ukuthi uthandaze. Mawuzalwane uyathandaza. Aliphela usungathandazanga. Aliphela in fact mawuvuka the first thing ofanele uyenze ukuvuka uthandaze. Ngoba uyazi impilo yobhekana nayo ukuthi mangaka amasosha oyohlangana nayo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Khona ivesi la uvesi 33 uthi kunjalo ke ilona lo king ungavalelisi nakho konke nakho angabe umfundi wami. Ileyo bazalwane challenge inselele engizoyiphosa kuthini namhlanje as we are building ukuthi let us check ukuthi sakha kanjani. Mhlawumbe kudingakala esihlale phansi siyobala indleko zalombuso esiwakhayo ukuthi how much it's going to cost us. Some of us it's costed us imndeni yethu. Sinemndeni nje engazwani nathi ngenxa ukuthi sakha. Some of us it's costed our friend. Salahlekelwa bangane sasihamba nabo ngoba siyakha. And we are building a tower. Abanye bethu balahlekelwe ngisho na abantu akade bebathembile akade abantu akade bebafakela inzuzo. Abantu akade bephila ngabo. Abanye bayeka imisebenzi ngenxa yokuthi ba understand ukuthi le misebenzi abangena kuyona bangena ngokomthetho. That's how much it costed them bazalwane ivangeli. Ake sikalculate bazalwane, ake sibale. Ake sibale ukuthi how much it will cost us bazalwane to this kingdom. Umbuso nombuso unezindleko zakhona. Umbuso obumnyama indleko oyitholayo mangabuya khona uluza uphila kwakho. Kulombuso uthi uJesu olahlekelwe uphila kwakhe ngenxa yami uyakufumana. Hallelujah. Kulombuso bazalwane uphila kwethu akulahleki fana nokuthi siyabeka. Ngoba uma ngabe sifa siyafumana mali. Kodwa into ebalekile bazalwane ukuthi ake sikalculate indleko. That will cost us ilokholo lesikolo. Ngeke kulunge bazalwane ukuthi sesikholwa uJesu engakithi kodwa siqhubeke sibe ordinary. Ngeke kulunge bazalwane ukuthi abantu abaseceleni kwethu baqhubeke bafane kodwa sikholwa. Jesus. Engacabanga le ndaba kade sahlaselwa kakhulu amasonto kakhulu eGoli. Cabanga ngibuza uNkulunkulu athi sikhuluma sinomngane izolo umtshela ukuthi ngangicabanga. Ngithi mina indaba amasonto ehlaselwa kangaka manje. Sina sikhula amasonto kuyindawo esatshwayo. Even isigebengu sendawo besingadlaleli ebandleni. Amasonto abegadwa yigebengu zendawo. Bekusho sona isigebengu sethi ngeke niyokwenza lokhu kulela sonto. Ngenxa yokuthi isigebengu besithi noma singakholwa kodwa sibona abantu abakholwa endlini besizakele. Sibone odadewabo nabafowabo endlini besizakele. Isigebengu sicabanga mangabe sizongena ebandleni sizogqekeza ukuthi siphuca lo muntu ithuba lokuthi aqhubeka
efanayo. Kuqala amasonto bevikelwa izigebengu. Kwazeka ukuthi izigebengu zanaka amagaba azingeni kuleli bandla. Izigebengu zakabhiza mayifika leli bandla lizovikelwa izigebengu zamagaba. Sithi no siyabaza abazalwane banana. Bakholwa. Uhlangana nesigebengu mangabe uzohlangana naso size isigqoko sisuke size sihambele eceleni emude. Kodwa manje ivangeli seliwiki njengamanje uhlangana nesigebengu sifanele nje ngenxa ukuthi thina bazalwane we have shifted our position. Thank you Jesus. That's how much it will cost us bazalwane ukuba umfundi kaJesu. Thank you Jesus. Nasiphakame bazalwane. Ngamele kaJesu Kristu waseNazaretha. Sonke siyakha bazalwane njengoba sila every Sunday sizokwakha. Wonke ama convention siyakha. Awukuthi namhlanje kule convention yabasha ngicela ukwakha into eqinile. Ngicela ukwakha into eqinile uNkulunkulu for once in my life. Ngicela ukwakha into eqinile. I have been building kodwa bengakha into ethambile. Zifika ivumuvumu zishaya. Kodwa manje ngifuna ukwakha into eqinile. Ngoba ngiyaunderstand ukuthi akusisisekele singenawo amandla. Kodwa into engiyakhayo engenawo amandla. Abanye bazalwane kule convention yabasha ake siyohlala amaphansi sibali indleko that will cost us ukuqhubeka noJesu. Ezinye zendleko bazalwane sothiyela izwe ngoba izwe nalo limthandanga. Uthi uJesu abaningi kini ngibatshela kade ngibatshela namanje ngibatshela ngenyembezi ukuthi bayahamba kodwa bayisitha sesiphambana. There are people abasekhona eNkulunkulu kodwa bayisitha sesiphambana. Ngenxa yezinto abazenza. Uma ngabe ungenzwa kuyintando kaNkulunkulu akusho ukuthi umelene noNkulunkulu. uNkulunkulu yakha wena uyaphihliza. Thank you Jesus. Bazalwana akake sihlala phansi. Sicalculate indleko that will cost us bazalwane ekholweni. Ungasho ukuthi uyakholwa usindisiwe. Vele uthule uqhubeka uzohlanganyela. Ngoba the moment usho njalo wahlukanisa imibuzo. Uyasuka embusweni omnyama usembusweni obukhanya and uzojapha ngalo mbuso obukhanya. Let us calculate the cost bazalwane. Kunezindawo singasayihambi hayi ngoba singcono sa understand ama altar khona. Sa understand izinto ezihlatshwa khona ukuthi akuhlatshela lo nkulunkulu esiyakena. Kuhlatshela abantu uNkulunkulu. Sizondwa na ifamily, sizondwa na ama relatives bazalwane ukuthi nendawo esingangeni zona. Because we have calculated the cost, how much it will cost us to be a disciple of Jesus. Let us calculate, bazalwane, what does it take to be a disciple of Jesus? Kufuneka abantu abazohlala phansi bacalculate ukuthi njengoba ngifuna ukuhamba nalo Jesu, njengoba sengiyiqhumele ikuphi okufanele ungilahlekele. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Lo muso bazalwane siyalahlekelwa ukuze sizuze. Thank you Jesus. Thank you Jesus. It's a challenge bazalwane uNkulunkulu ayiletha kithi. Even now I am included. Let us calculate bazalwane. How
much it will cost us. Thank you, Jesus. Cela Baba uzothandaza ngaphambi kwami Jesu. Jesu Kristu ijeni yethu masenza ama-calculations sibala siyazi sizonqoba ngenxa kaKristu asikwazi ukuzinqobela thina. We cannot finish this journey ngaphandle kukaJesu Kristu. Sibala mehlo Othi uJesu uyamdinga njengenkosi nomsindisi. Phakathi sakhe lapho sithandaza. Othi uthanda uJesu namhlanje. Raise your hand. Sibala amehlo. Phakathi sakho othi uJesu ufuna ukumamukela njengenkosi nomsindisi. Yes, Lord. Hallelujah. Ama-cost alendlela uma siwabala ngenxa kaKristu siyaphumelela, ngenxa kaJesu siyama. Oh yes Lord, Ngcwele siyabonga. Kamama Nkosi ukhulumile ngezwi lakho ngameli likaJesu. Sikhulekela Nkosi ukubiyelwa, sikhulekela ukukhonza ngokwethembeka, sikhulekela ukwahlukanisa Ngcwele ukuthi ngabantu abahlukanisile abangakuhlanganisi nezinye izinto egameni likaJesu Kristu. Busisa Ngcwele umntwana wakho okhulumile naye, busisa nalabo abazwile izwi lakho egameni likaJesu linamandla. Thatha udumo lonke Nkosi udumo lwakho in Jesus name, amen. Shaya izandla.